Angizokuyifihla ubuso le video ibaleka kakhulu ingane zakwethu. Ngonyaka odlule, mangaphosisi ngonyaka odlule angisakhumbuli kuyiphi inyanga. Ngafonelwa uSK abamazi ngegcwama elisha. Athi uSK kimi isibali bafowethu ngisacela konke enikwenzayo njengabantu abathanda umculo wami. Nenze izinto engihambisana nazo. Lena yokuthi niphumele ngaphandle ningcofane nabantu. Mina sengaphuma kubona engasangcofani nabo. Ayikho right, sibari ngicela niyeke. Ngamlalela. Mina bengihlupha mina strong, ngiyacabanga ukuthi futhi indlela engangihlupha ngayo, mina indlela bengihlupha ngayo futhi kwamina ngabona ukuthi hayi umuntu usezingelwa yithuna la. Yakhuluma nami lensizwa ngayilalela kuze kube namhlanje. So inkulumo yami ibheke kuphi ke bafowethu? Insizwa zakithi esithanda nazo umculo wesikhova nani intokazi. Ngisho ngathiwa senza ama content wethu ngokupromota umculo esiwuthandayo. Kepha ake senze into ehambelana nomuntu esilandela umculo wakhe. Akwazi ukuthi sibize ngabalandeli bomuntu sijike senze into athi yena akayifuni. Ngoba egcineni kwakho konke mase kukhona okungahambi kahle izobuya imini izokhomba yena. Ngiye ngathola mina ama comment amaningi ama message amaningi kuthiwa ngikhokhelwa malini. Siyazi niyakhokhelwa nithola ama e-wallet. Amanga leyo nto, nonsense leyo nto leyo. Akusile iqiniso. Nayezo nsini. Akusile iqiniso bafowethu. So ezinye zezinto bathandi bomculo kaSK ngikhuluma nani akunawo amandla okuhamba ngilawula kwemimizi. Kepha nina nje abafowethu ngiyazi ukuthi nizongilalela nizongizwa. Kunabantu abathandayo ukungcofa. Mase ngingcofwa bona kuyazwela kubo befuna ukulwa. Akusibonga abantu engangcoka nabo lapho. Anophuma kubo. Kusukela namhlanje umuntu mina kweyami account umuntu omlandeli kaSK ozokasukela enza ivideo engcofane nabantu SK asho kahle wathi akasafuna ungcofana kaba siphumeni kubo. Ngizomthatha njengomuntu ongasiyo umlandeli kaSK bese ngiyamblock. Sizo zakithi intokazi zakithi gonzwe yimi nina man shit. Operation Vala ubuso. Siyabonga bafowethu.